Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zinabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. We have arrested those two bodyguards because they were not in possession of a valid permit as well as a competency certificate in their possession. Amaphoyisa abophe abaqaphi ababili akade bephelekezela uKatiso KT Molefe ngenxa yokuphatha ibhame engekho emthethweni enkantolo yemantshi yase-Alexandra eGoli. Icala likaMolefe nasolwa nabo lidluliselwe enkantolo ephakeme yaseGoli ngoNhlolanja ka-2026. I didn't install blue light. I didn't brand the cars. The cars, I didn't see them physically. Namhlanje iphini lenhloko ye-EMPD esamisiwe Brigadier Julius Mkhwanazi uxinwe ngemibuzo melana nesivumelwano asicikica sokusebenzisana nezinkampani kaVusimuzi Cat Matlala eKhomishaneni kaMadlanga. The resolve that we had from the beginning was that we do not tiptoe around wrongdoing and incompetence in Africa Mayibuye. Umholi weqembu iAfrica Mayibuye Movement uFloyd Shivambu sekuphikisile ukuthi leli qembu likhungethwe inkinga zobuholi yize kusanda kwesula iphini likaMengameli lokuqala kanye namaphini kaNobhala Jikelele amabili. Mbukelisi kubingelele sikwamukele indabeni zehora lesikhombiswa enizethulela unoxolo uMamtshali wakwamwali ihlabangane limhlophe qwa. Lidluliselwe enkantolo ephakeme yaseGoli ngoNhlolanja wangonyaka ozayo icala lokubulala elibhekene noKatiso KT Molefe nasolwa nabo uma esewonke amacala ababhekene nawo angama-35 okubalwa kuwo awukubulala. Babhekene noxhaxho lwamacala afaka phakathi ukubulala, ukucija itolo lokubulala kanye nokuzama ukubulala. Umbuso uthi usukulungele ukuqala ukuqulwa kwaleli cala. Your Worship, the state is ready to transfer today to the High Court. I've attached the transfer documentation for Your Worship, and I've handed a copy of the indictment as well as the transfer subpoena to the accused already. So that is in their possession. Your Worship, yes. So the date that we propose is in the 5th of February 2026, High Court, Johannesburg. Bakwasidlodlo sebeqinisekisile ukuthi onogada ukholakala ukuthi bebephelezela uMolefe bakhalelwe ngamasongo kaSigonyela. We have arrested those two bodyguards because they were not in possession of a valid permit as well as a competency certificate in their possession, and the car that they were utilizing was also seized. Ungaphandle ngebheyili yezinkulungwane ezingama-400 zamarandi kanti asolwa nabo basagqunywe esitokisini. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa kanye nozakwabo umengameli waseMozambique uDaniel Chapo babe ingxenye yokwethulwa komklamo ohamba phambili kwezamandla okuyisikhungo se-Integrated Hydrocarbon Infrastructure Facility esiseTemane. Lokhu njengoba lamazwe omabili ebambisene nenkampani yezamandla eseningizimu Afrika iSasol. Umengameli Cyril Ramaphosa ubalule ukuthi umhlangano abenawo nomengameli waseMozambique uDaniel Chapo ubugxile kakhulu ekuqiniseni ubudlelwane nokuhwebelana phakathi kwamazwe omabili njengoba laseMozambique linezinkampani ezingaphezulu kwama-300 okungeza seningizimu Afrika. Energy cooperation between two countries is a central pillar of our economic cooperation. The Cahora Bassa hydroelectric dam makes an important contribution to South Africa's energy security. South Africa commends Mozambique for the Mbanda Nguwa hydropower project. We stand ready to explore partnership opportunities in this project as well. uRamaphosa uthe enye ingxenye enkulu ngiyokubambisana ekuthuthukiseni kogesi wemvelo. A good example of effective public-private partnership is the gas cooperation signed by South Africa and Mozambique in 2004 with Sasol as a joint venture partner.
Njalo Ramaphosa njengosihlalo sabambile weSADC uphinde wezwakalisa ukukhathazeka ngesimo sezokuphepha esingesihle eDRC, izimpi zombango eSudan kanye nezinxushunxushu zezombusazwe eSouth Sudan. I-NPA ifuna kwengezwe icala lokungayiphathi kahle koyinhloko yalolu phiko eSouth Gauteng uAdvocate Andrew Chauke omisiwe njengoba kusaqhubeka isigcawu sokuphenya ngobuqotho bakhe. The document. I-NPA ifuna lesigcawu sikaNkabinde siphenya ngobuqotho benhloko ye-NPA South Gauteng Advocate Chauke omisiwe sengeze necala lokungaziphathi kahle kukaChauke ukuze lokhu kulekelela uphenyo ekuvundululeni amanye amacala angahlabe nawo. What we are seized with is a purported application to amend. I suppose that it is to amend the terms of reference. Advocate Hali would like to address the panel in that regard, if you allow her, and I'll ask that he be given that opportunity. Ubato uthi isizathu sakhe sokuthi lolu daba lukaChauke ludonse yingenxa yokuthi wayefuna ukubheka zonke izinhlangothi zalolu daba ngaphambi kokuthi ethathe isinqumo sokuzofakaza phambi kwalesigcawu. The importance of referring a matter to a president. I wanted to make sure right up until the last moment before I put my signature on any referral that I had considered everything that I could before I made this very, very, a decision like this is not taken lightly. Ubato kulindele ukuthi esonga ubufakazi bakhe ngaphambi kokuba uAdvocate Thembeka Ngcukayi omelo Advocate Andrew Chauke ampheke ngembuzo. Umholi we-Africa Mayibuye Movement uFloyd Shivambu usephike walala ngomhlanu ukuthi kuneyinkinga zobuholi eqenjini lakhe kulandela ukwesula kwabaholi abathathu ezikhundleni eziphezulu kuleli qembu elisanda kusungulwa. Ngokusho kukaFloyd Shivambu konke kusahamba ngohlelo kwi-Africa Mayibuye Movement ubeseziphika izinsolo zokuthi kunezinkinga zobuholi kusukela kwasungulwa leli qembu nezikhomba ungaboni ngasolinye nokungabambisani eqenjini. The resolve that we had from the beginning was that we do not tiptoe around wrongdoing and incompetence in Africa Mayibuye Movement. So we confront incompetence direct and we do not gossip about it. Ushivambu uthi Africa Mayibuye Movement nezinyanga eziyisithupha kuphela kodwa sekucacele nesingaboni ngenhloso yaleli qembu yokubamba iqhaza okhethweni lohulumeni bezindawo lwangonyaka u2026. We are a 21st century liberation movement, but we do not claim to be the inventors of the struggle for freedom and emancipation. We are taking a pattern from the generations that fought before us. And because that war which they were fighting was not won, we still continue in that journey. And we're going to run towards the finish line as Africa Mayibuye Movement. Ingqungquthela yaleli qembu yezinsuku ezintathu izobanjelwa eSoweto kusukela ngoLwesihlanu. Obambe njengephini lenhloko ophikweni lwamaphoyisa omkhandlu dolobha ekuruleni ukhomishana uJulius Mkhwanazi utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi ukufakelwa kwamalamba alihlaza emotweni zenkampani yabaqaphi iCat VIP Protection Services okungekavusimuzi Cat Matlala akugunyazwanga nguyena. You are saying it, yes. So you had approved the provision of blue lights. Now tell me. No, I didn't approve, madam. uJulius Mkhwanazi usiqhelanise kakhulu nokuthi nguye wagunyaza amalamba ahlaza ezimotweni zabaqaphi bomkhandlu dolobha ekurulini kuyizimoto zenkampani kaMatlala. Ikhomishana kaMadlanga icubungule ngokujulile ubudlelwane bokusebenza phakathi kwenkampani kaMatlala kanye nomkhandlu dolobha. In short, commissioners, I didn't install blue light. I didn't brand the cars. The cars, I didn't see them physically. They didn't come to the city of Ekurhuleni. Even Mr. Christian didn't see those vehicles. Amalungu esigcawu sekhomishana abengagculisekile ngezimpendulo zakhe aqhubekile nokumhloma ngembuzo. So the question remains. They've approved, you've approved. You would see nothing wrong. You say it's okay.
for private vehicles to have blue lights because we've all signed. Is that your position about this? Commissioner, now it has been discussed in meetings, and now I would have seen it wrong. Let me agree. Because you would see it as wrong? Yes, because of what public have raised, what you are raising now, and the way you are raising it, you see, it was going to be something wrong. Ikomishana kaMadlanga kusasa izoqhubeka nokulalela izethulo zobufakazi bukaNgqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu osanikezwe umhlaba khiphe emsebenzini. Mbukele kwamanje sathi qhu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. The allegations are that he facilitated or he paid monies in order to bribe the judge so that the judge can preside over his case. Lihlahlisele uNdasa wangonyaka ozayo icala libhekene nomholi wohlangothi lwebandla iInternational Pentecostal Holiness uMichael Sandlana nosolwanga inkohlakalo kanye nejudge lenkantolo ephakeme yaseGauteng uPortia Phahlane. Sikubingelele siphinde sikwamukele mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi lidluliselwe enkantolo ephakeme yaseGoli ngoNhlolanja wangonyaka ozayo icala lokubulala elibhekene noKatiso KT Mulife nasolwa nabo umesa wonke amacala ababhekene nawo angama-35. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus ungena nje kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Isikhwama esixhasa abafundi basemanyuvesi ngemali NSFAS sithole umbiko kaMcwaningi Mabhuku jikelele onogxobho iminyaka emithathu ilandelana kusukela onyakeni wemali u2021-2022. NSFAS uvele phambi kwekomiti yaseParlamente ejongene nemfundo ephakamileyo. Umphicothi zincwadi zikahulumente uvelise kuba ukusukela ngo2019 uNSFAS ebehleli echitha imali engalandelanga mithetho eqingqiweyo. In terms of the 23-24 year, you will see that again it's an adverse opinion. So it's been adverse since 21-22, 22-23 and 23-24. There's been no improvement in terms of the audit outcome. Le komiti yaseParlamente ithi inenkxalabo yindlela uNSFAS aqhuba ngayo. It doesn't sit well with us because it looks like there's an attempt to destroy this entity that has made sure that at least some of us not only access higher education but come out of the system as graduates. uNSFAS uthi unomngeni wokutshintsha-tshintshwa kwamagosa aphezulu kwaye neebhodi ezilawulayo. CEOs leave, administrators leave, new people come in and they are required to pick things up where they left off. Often they have different viewpoints on how matters are to be tackled. When they get into the crux of it, they also tend to exit. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Lihlahliselwe ikusasa icala lokubulawa kaSenzomeyiwa emva kokuthi uadvocate Charles Mnisi ecele ukuyobona udokotela ngoba uphazamisekile engqondweni emva kweinsolo zokuthi kunabantu abafuna ukusoconga labo abangasohlangothini lombuso kuleli cala. Kulandela izinsolo zayizolo ithimba labashoshisi lifike enkantolo liqashwe ngesolo Khosini. Kube nempikiswano yokuthi kungani kufanele kuphoswe imibuzo ofakazi uSifiso Gwabini Zungu ngestatimende samaphoyisa athi asithatha ngoLwezi ngo2019. Uadvocate Charles Mnisi uthe angeke akwazi ukuqhubeka necala kunezinsolo ezisamile zokuthi bayaphenywa ngezinsolo zokuba yingxenye yetulo lokubulala. Find it very difficult to proceed to be part of this trial pending the outcome of the investigation. We would have thought that what we place on record earlier on should place everybody at ease that whilst there's an investigation going on, that the necessary security measures have been put in place for this trial to continue. Judge ke lispikisile isicelo sokuhlehlisa leli cala kuze kuphothulwe uphenyo. I am mentally not fit subsequent to those allegations that were made against me.
So if the court is forcing me to proceed despite the fact What do you mean I'm forcing you? No. What do you mean I'm forcing you? My lord, I am being expected to proceed with this trial despite these allegations that have been raised against me. And psychologically too, I don't know. If you want to exercise your discretion or choice to do whatever you want, you are at liberty to do that. But the order of this court is that we must continue. Ijaji ilibese lihlekisela kusasa lelicala umnisi uzoya kuyohlolwa udokotela. Lihlehliselwe uNdasa wangonyaka ozayo icala libhekene nomholi wohlangothi lwebandla iInternational Pentecostal Holiness uMichael Sandlana. USandlana nejaji lenkantolo ephakeme yasePitoli uPhosha Phahlane nabanye ababili babhekene namacala ayishumi enkohlakalo nokushushumbisa imali. Kwenkulungwana amalungu ebandla International Pentecostal Holiness ahlangane ngaphandle kwenkantolo ngenkathi umholi wawo Michael Sandlana evela okwesibili khona enkantolo. Ummeli kaSandlana utshela inkantolo ukuthi ngeke beqhubeke nesicelo sebhayili njengoba kunencwadi ezifungelwe engakavezwa. I understand the state have got their own request for a postponement for further investigation to a date which I will not oppose. Leli bandla selibhekane nengqinamba zokuxabana kwangaphakathi iminyaka eminingi ngenxa yombango wesikhundla sokhola. Okhulumela lona ibandla uthe bazomeseka umholi wabo. We are here as members of IPHC. We are here as members of South African community to support our father, who is very grateful, who is actually, working very hard to improve the lives of the people. Ijaji lenkantolo ephakeme yasePitoli uPhosha Phahlane ungaphandle ngebhayili yenkulungwane engamashumi zamarandi kanti indodana yakhe uKahiso kanye noVusindala bangaphandle ngebhayili yenkulungwane eziyishumi zamarandi. He's facing 19 counts of corruption. The allegations are that he facilitated or he paid monies in order to bribe the judge so that the judge can preside over his case and also rule in his favor. uSandlana uzogcinwa esitokisini kuze kuba unyaka ozayo ngoNdasa nokuyilapho akazobe faka khona isicelo sebhayili. Inhlangano ebhekele ukuphepha komphakathi eMichells Plain inxusa uhulumeni ukuba memezele udlame lwamaqembu egelekeqe njengenhlekelele eqhubekayo eKapa. Lokuza emva kokuthi kudutshulwe abantu abathathu bashona okubalwa nengane ebineminyaka eyisishagalolunye ubudala. Matheo beneminyaka eyisishagalolunye ubudala udutshulwe nobabekazi wakhe obeneminyaka eyishumi ubudala kanye nomunye wesilisa. Police in the Western Cape have launched a manhunt after a 9-year-old boy, a young woman and a man were shot and killed in Rocklands Mitchells Plain last night. 2 others were wounded when 4 gunmen opened fire inside the home. Our anti-gang unit detectives are following strong leads to track down those responsible. We condemn this senseless violence in the strongest terms and we call on the public to assist us. Izibalo zakamuva zamacala okubulala Western Cape zenyuke ngamaphesenti ayisishagalolunye. I want the president to call this a disaster, especially on the Western Cape. It must be called a disaster when it comes to crime, when it comes to gangsterism. They must put the emphasis that gangsterism will not be tolerated anymore. Omunye umndeni wesisulu ukhala ngokuthi sekuphele iminyaka engaphezulu kwama-20 kwabulawa ilungu lawo lomndeni kodwa kuze kube yimanje akekho saboshiwe. It's in this block of mine where children are dying. I'm seeing it. And it's opening a can of worms. 3 weeks ago, a child was killed in Newlands when the child's body was exposed all over. And I saw this body and I said, there's my brother. How do I feel? How am I to heal? Izakhamuzi zinxusa uhulumeni ukuba beke eqhulwini ukuphepha kwazo kanti zithi izimisele ukusebenzisana namaphoyisa. Mbukeli umhlahla wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu noThini Ntshiza.
Nginibingile babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibheke simi kanjani ke izulu ngabilihle njengoba sekhona ke nje leza imvula elindelekile nje ikakhulukazi phela masibheke nje khona kweli kaMthaniya kuyana kanjalo esifundazweni eMpumalanga kuyanjalo nakhona ke esifundazweni eGauteng kanti futhi nako sathi ngaphinde swalindele nje lamathuba emvula athanda nje aqiniseke nje ikakhulukazi phela mawubheke nje khona ke nje eMahikeng kuyana kanjalo esifundazweni eFree State ngaphinde futhi lindeleke nje la Nkungu ke ekhasa phansi ikakhulukazi phela mawubheke nje khona ke esifundazweni eKwaZulu Natal kanti ke isixwayiso sethu ke sakusasa phuma lapha kwa South African Weather Service simi kanje uzoqaphela nje mbukeli khona ke lokuduma nobungozi obuthanda nje ukuthi ubuqiniseke nje kakhulukazi phela mawubheke nje khona ke esifundazweni eGauteng kuyana kanjalo ePhulukwane kuyanjalo ke nakhona ke eMahikeng kanti ke singesixwayiso sethu ke sakusasa simi kanje uzoqaphela nje mbukeli khona ke lo moya ke ungadala wona ke nje umlilo kakhulukazi phela mawubheke nje khona ke esifundazweni eNorthern Cape kuyana kanjalo esifundazweni eWestern Cape ngaphela futhi kulindeleke nje lokuduma nobungozi obuthanda nje ubuqiniseke nakhona ke nje kakhulukazi esifundazweni eGauteng kanti ke amazinga ukushisa phansi kusihlwa kakhulukazi phela masibheke nje khona ke eKapa lodumo singolindela nje u16 ngasho nje usikhahlelisa ingubo ke namhlanje ebusuku kakhulukazi phela mawubheke nje khona ke Appington lemi nje ku21 masibheke nje khona ke eGoli singolindela nje u16 weMusina lashisa ke namhlanje ebusuku ngo20 mawubheke nje khona ke Gqeberha singolindela nje u14 kuyana kanjalo eThekwini lashisa ke namhlanje ebusuku ngo19 kanti ke kusasa ngasho nje usifudumeleke nje izulu mawubheke nje khona eKapa lodumo singolindela nje u26 lashisa ke ngempela ke izulu eAppington ngo36 kuyana kanjalo khona ke Musina singolindela nje u20 mawubheke nje khona ke Mnambithi singolindela nje u26 mawubheke nje khona ke eThekwini eClermont kwaMasho eMlazi lemi nje ku23 kanti ke Gqeberha singolindela nje u21 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngintombi ngamadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli sizibeka lapha bese kuphathele zona kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nje nobusuku obuhle usale kahle.